Newethu kunomuntu othola ukuthi uzodla igobongo kanye bammisela igobongo kungafanele. Yebo. Ukuba lidla igobongo. Yebo. Kungabe mhlambe mnewethu lowo muntu kusuke sekonakele kangakanani kuyena uma ezomiselwa igobongo kade kungafanele amiselwe igobongo. Mhlambe mkhulu singaqala la. Igobongo liwukudla kwabantu abadala. Yeah. Leli liyakusiza kakhulu ngoba noma liwukudla kwemimoya. Liyakusiza ligcina lenza ukuthi imimoya ingakucindezeli kodwa idle egobongweni. Kholo singibeka kahle. Imvama mkhulu la ejwayele ukubadida khona abantu noma la ngeke ngibone ukuthi abantu badideka khona. Umuntu baye bamisele igobongo indaba yesibongo ingaqondisiwe kahle. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Khuluma kokuthethene izinto. Amafasha abahlosile. Bathi uzokhuluma uzokhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Bungayezithi wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu. Hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala. Impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala. Sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bokucima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesakuthi ushaka. Ushaka uyinkosi yasemashobela ngimbingelele nginamukele kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Nanamuhla ngihambe ngedwa. Ngihamba nomkhulu uManzini. Mnewethu angikubingelele ngwamukele. Khehla ngiphakathi. Asibonge kakhulu mnewethu ukuthi uphinde futhi uzoba ingcenye la kuhlelo lwethu sifeza kokwansile. Kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Ngiyacela mbukele Impunga Yesintu ukuthi usubscribe kwi-channel yethu. Mnewethu ngiyafisa ukuthi ikakhulukazi wena ngoba umusha la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV. Mkhulu. Yabona into mnewethu mayingihlupha ngiyimpunga yesintu ngingithanda ukuthi ngilo ngiyigcizelela ngaso sonke isikhathi. Mnewethu kunomuntu othola ukuthi uzodla igobongo kanye bammisela igobongo kungafanele. Yebo. Ukuba lidla igobongo. Yebo. Kungabe mhlambe mnewethu lowo muntu kusuke sekonakele kangakanani kuyena uma ezomiselwa igobongo kade kungafanele amiselwe igobongo. Mhlambe mkhulu singaqala la. Igobongo liwukudla kwabantu abadala. Leli liyakusiza kakhulu ngoba noma liwukudla kwemimoya. Liyakusiza ligcina lenza ukuthi imimoya ingakucindezeli kodwa idle egobongweni. Kholo singibeka kahle. Imvama mkhulu la ejwayele ukubadida khona abantu noma la ngeke ngibone ukuthi abantu badideka khona. Umuntu baye bamisele igobongo indaba yesibongo ingaqondisiwe kahle. Angazi noma mkhulu ngibeka kahle yini. Iqala lapha endabeni yesibongo. Uma isuka endabeni yesibongo isikhathi esiningi umuntu odinga ukudla igobongo noma okufanele elimhlupha kakhulu igobongo umuntu osuke ezalwe embethe. Uma ngabe ke umuntu benzelwe igobongo lezo isibongo sakhe singaqondisiwe kahle into eyayenzeke idalwa ziyaye bese ziyasuka seziyabanga kube khona umbango phezulu kwakhe bese into zakhe ishaya ubhidaniso lethu kwasho labantu abafundileyo Nkosi yami. Ngesizathu sokuthi manje isibongo sakhe asiqondile. Yebo Nkosi. Uyazi khona enye insizwe yakuyathi yona kwathiwa ayidle igobongo. Ithi yaba nombuzo kulomuntu othi ayidle igobongo ukuthi ngidlela baphi. Nakho ke umbuzo omuhle impela. Mhlambe lokho into wena njenganomuntu okanjenganogobela okwazi ukuthi uyidonse ukuthi lo muntu igobongo elifunakalayo elasendaweni ethile noma uyena kufanele ukuthi aveze ngokwesibonakaliso. Mkhulu mayifika umuntu endumbeni uyafika umuntu endumbeni umuntu angimazi. Sihlala phansi siyaxoxa ngiyaphahla ngiyahlola kuvela indaba yegobongo. Ngaphambi ukuthi kuvela indaba yegobongo kufanele kuzovela indaba yesibongo. Indaba nje la iqala khona iqala esibongweni. Le makuvela indaba yesibongo ngoba kuyenzeka mkhulu umuntu uthola ukuthi igobongo angeke akwazi ukulidla ngaleso sikhathi noma ngafisa noma ngathanda kangakanani kufunakala kuqalwe emumva kulungiswe endabeni yesibongo. Mase sisuka endabeni yesibongo sibheke ukuzaleka kwakhe. Ukuthi uzaleka kanjani.
kulungiswa endabeni yokuzaleka komuntu bese ke kuba ima lo muntu emiselwa inkamba nezinkamba makwenziwa lezo zinto into enhle ngalento omkhulu into enhle ngalento esikhuluma la le topic ngithanda kakhulu noma le ngxoxo ngithanda kakhulu ngoba asikhulumi ngento omkhulu umuntu akunika into athi uyobona mhla senza igobongo angikhulumi ngalokho ngithi make kwaqalwa kwafika kwashawa inhlolo kwaveza indaba yesibongo nokuthi isibongo kufanele ulungisela siphi isibongo wavuma wena ngaphakathi la ngoba noma ungasho ngomlomo wakho mina wenzeli mina uzenzela wena nabantu bakho wavuma ngaphakathi lakho ukuthi lento lesi sibongo uzoyilungisa indaba yesibongo amandla okulungisa isibongo omkhulu uzowathola uma usuqalile usukwenza lokho ukuqhubekela phambili amandla okulungisa lezi zinto nonke lezi igaba efuna ukhanjwa ithongo lizokupha baba lona lizokwazi lizokunanela Nkosi yami nanga umuntu ke mhlambe uselimiseliwe baba wena injenganogobela ombonelayo okuwukuthi sekufanele eliphothula ngento ethile okay umbuzo omuhle futhi lo mkhulu kuyenzeka kuqhamuke kuyenzeka ibonakaliso zifikele kugobela kuyenzeka ibonakaliso zifikele enganeni esukidla igobongo uma ngesikhathi ngimmisela igobongo uyamcelela umuntu kucishe kuthi lento icishe ithi ayifuze nomuntu osuke ezoqala inkamba umuntu ozephehlweni into ethi icishe ifana noma iyafana ngoba bonke baqala egobongweni elifanayo kodwa ke ngizogcina la egobongweni ungalesikhathi umuntu ummisela uyayucela emkhulu ukuthi ngicela umcele kubantu bakubo izinto zakhe lo mntwana zize kuyena okuchaza ukuthi uma kukhona izinto ezifunakalayo ayitshelwe yena ukwenzela ukuthi usuke wenzelani mkhulu noma ngisuke ngibalekelani kakhulu ngibalekela ukuthi angathi umuntu kusasa wangithengisa ukuthi kodwa kuyenzeka ke idalwa ngoba idalwa zenza ngendlela yazo ethandwa izona mina ngisuke ngicela uma ucela kuyavunywa noma kungavunywa baba Nkosi yami nanokuthi abantu abadala kuyenzeka bambone lo mntwana ukuthi mhlambe umntwana obuyabe nobudedengu yebo baba Nkosi yami bese bethi kungcono sitshela uyise ngoba usiphathisa uyise kube uyise owenzela ingane njengoba futhi simlethe la silethe uyise ngokumethemba baba nangu ke mne wethu umuntu usetholile mhlambe ngizokwenza isibonelo uma nje khona umbukeli obukele beka lo mbukeli obukele yena usekutholile ukuthi akadla igobongo mhlawumbe akuthola kwaze amahlandla amathathu Nkosi yami uyakwazi mhlawumbe ukuthi asuke azikhethele yena ukuthi ngizoya kusibanibani angilekelele kule nkinga noma mhlambe kufanele ukuthi azaphupho ukuthi igobongo uyolimisela ubani njenganokuthwasa Nkosi yami uyezwa lento ngishoyo umbuzo omuhle uhambile wayakohlola wathola ukuthi kunegobongo elikhalelekayo wayabo umunye umuntu wathola futhi into efanayo usengakwazi yini manje ukuthi asuka aqonde kuyena ngqolo azezwa imethemba noma kumele ukuthi alale aphupho ukuthi ungalumisela ubani mkhulu ngicela ukuphendula ngendlela ecacile uyabo ukwenzeka kwezinto kwabantu akufani ubona abantu begula nje abantu bengafuni ukulungisa izinto bathi balinde ukuthi bayoze baphuphe akufani mkhulu omunye idlozi alikhulumi ngendlela efanayo ithongo ngeke mkhulu ukuthi kuzothi kuwena ngoba nakho wena waphupha nami ngizophupha akwenzeki kanjalo omunye umuntu liyafika idlozi ngokuthi athi mayehleli abe nomdlinzo othile aloku njalo athi yazi kodwa lapha kagogo ubani noma kwamkhulu manzini uyazi ungikhulumele kahle ungibekele kahle lowo mdlinzo uwona kusukuchazela phela lento kuyayithi uNkulunkulu akaphe esandleni kunjalo uphethe ukuthukwini zomuntu Ngicabanga ukuthi ngiphendula kahle. Ngizwa kahle Mnori, ngizwa kahle. Nakubangazi ukuthi umbukelo wempunga yeStu TV kuyamcacela yini. Ake ngizame ukuyisho ngendlela. Ake ngizame ngendlela elula. Angeke ngaso sonke isikhathi wonke umuntu aphuphe indle ukuthi kufunakala aye kuphi. Noma ngabe ukhuluma ngokuthwasa noma ukubekelwa amagobongo. Uma ngabe sekuvelile kungenzeka kube kuwe ukuthi yimuphi wena ozizwa umethemba kube yiyona ndlela ekulawulayo leyo noma idlozi lakho likulawule kanjalo. Nowethu ngicela nje ukuthi ngiyifakazele lento. Nkosi yami. Mina ngizokutshela ngami. Baba. Mina kuyenzeka ebusuku mangilele kufike umbono ngilele. Nkosi yami. Yabona uma ngihleli kanje
kuvele kufika into njenganomcabango osheshayo nakho ke abantu abadala yebo baba yebo baba manje lento namnewethu yabona ngenkathi lento iloko ingihlupho ukuthi umkhulumanzili abantu abadala bakhuluma Nkosi yami wezwa lo Nkosi yami manje kona kubalekile ukuthi izinto ezijalo sifundisane ngazo ukuthi abantu abadala akusona sonke isikhathi ngempela ukuthi bokhulumulele ephupheni yebo ikhona indlela abakhuluma ngayo ukuthi thina abantu kufanele sifundiseke yebo Nkosi ungazithatheli futhi wena esakhe isinqumo ngoba nakuthanda ukuthi uyahamba lento ibuke ngokuthi kuyenzeka mhlambe ngimthande nje umanzini uthola kanti abantu bami abadala ayikho into engizoyithola uma zina kanayo yebo uyabona lo yebo baba uthola mina kodwa ngiyathanda ukuya kuyena kodwa kukhona into lokungikhuza ukuthi ungayi ibona sokuyake yebo baba munongabazane lalela nongabazane angithi liyakhuza ungabazane luthi kamanzini ayiphathisiwe lento esifunayo thina nangu mnewethu umuntu ngifuna ke sikhulume ngalo muntu lo muntu lona mnewethu udle igobongo engelona yebo iyalungisekani inkinga yakhe mkhulu iyalungiseka into yenzayo uyahamba uyomgeza igobongo elidala noma kufana lo mbuzo wakho ufana na kanje nanga umuntu enye into eyenzeka kakhulu mkhulu nanga umuntu edle igobongo angaliphothuli noma angaligideli sangifuna ukuya la nakho ke into ethayifana igobongo engelona ukudla igobongo ungaliphothuli ukudla igobongo ungaligideli lezi zinto ziyafana uyafana nomuntu ovele wacishe ovele wayixova angazi noma ngibeka kahle ngikukhulu lokho kufuna kuhambe kuyogezwa igobongo elidala ngaphambi kokuthi ubekelwe igobongo elisha naleyo nto futhi into ephuma ngesikhathi kwenziwe inhlolo ngoba ayikho into wena mnewethu ozovele nje uyiqagele mina ngiyayithanda mnewethu uyibeka kanjalo ukuthi nakuba umuntu efika naleyo nkinga yebo baba kodwa kubalekile ukuthi nawe uqala uhlole eqala kakhulu ngoba into eyenzakalayo uyabona nathi sibuye sidla amampungu kukhona umuntu nje adlalele ngawo uthola ukuthi uzothi hayi ake sikumisela igobongo kanti yena usezifunela ukusebenza nje wena usezogaxelisa wena manje ngoba lo muntu uzothi mefika kuwena ufike wena uhamba ummisela igobongo kanti alikafuneki lo gobongo yikho kufunakala mkhulu yabona angeke kufike umuntu yebo umuntu mefikile uzomlalela na ukuthi uthini kodwa umuntu mayefika ufuna kuqalwe inhlolweni kubhekwe inhlolweni bese uyambuza umuntu ukuthi unelisekile yini ngenhlolo uma kukhona inkulumo athi yena isalile ngenza isibonelo nokungakaze kungehlakaleleke kodwa ke sithi umuntu athi khona inkulumo esalile ngambuza ukuthi mhlawumbe ngenza isibonelo ngamagobongo asibesethi yena kukhona umuntu wayekade ekhulume ngendaba yamagobongo ngizobe sengiyaphahla ngithuma ikhehla ngqo endabeni yamagobongo ngizwe ukuthi indaba yamagobongo ihamba igcinephi indaba ekhona yini leyo ngoba angiboni ukuthi ngenzeka ukuthi kufunakala izinto ezinkulu bese zingavele enhlolweni angibonisisi kahle nanye into mnewethu ababukela bajwayele ukuthi bazibuze yona uyabona okuthi uma ngidla igobongo ungabe mhlambe kufanele ukuthi ngibukeke njenganomuntu okephehlweni noma kufuna ukuthi kuhambe kanjani hayi mkhulu ngizothi ke kulokho ngizothi amaziko awafani yebo kwelami iziko ufaniswa nengane esuka ifika ephehlweni wenza yonke into eyenziwa ingane yasephehlweni kodwa awulifaki ibomvu ilapho lebengifisa ukuthi ngiyakhona okuthi ibovu lona faka yini mhlawumbe uzodla igobongo awulifaki ibomvu mina mkhulu awulifaki ibomvu ngoba awuthwasi wena asase siyithinta leyo ukuthi umuntu esekwenzeke iphutha elifana nalelo okuthi ubengathwasi kodwa bekufanele nje adle igobongo kodwa base bemfaka ibomvu inkinga enjalo iyakwazi ukulungisela mkhulu njengoba ngishila amaziko awafani ngeke ngithanda ukuthi ngithi abafaka ibomvu abenzi kahle ake sithi ke mhlambe ke ekumshayile wena mnewethu abantu abadala bakhe bathi thina besifuna ukuthi udle inkamba kuphela ungalifaki nje nakho ngoba mhlawumbe njenga usho ukuthi amazika wafaka ake sithi ke manje nake sikhuluma ngomuntu asisakhuluma mhlawumbe ngokuthi
izike elinye mhlawumbe lithina sikhuluma ngeziko lakomanzini sikhuluma ngomuntu la ufika nenkinga ukuthi mina ngahamba ngamiselwe igobongo kodwa bangifaka ibovu uma bengifaka ibovu kwafika umkhulu kwafika ugogo wathi ubani wathi akwenzeke nje ubani sekungcolisile sifika manje na ke kuwena ke manje manzini uzothi umkhulu manzini nginenkinga enje ngiyakwazi ukuyilungisa into enje kulula mkhulu uyahamba nemanzini uyomgeza ibomvu ngendlela ethile ngendlela ethize bese ke uyahamba nje emanzini uyomgeza ibomvu bese uyabuya umbekela amagobongo lawa aclean anganalo ibomvu ngoba akayena umntwana wasephehlweni akabugqiza ubuhlalo akabufaki ibomvu isikhathi esiningi mkhulu ngingamkhulumi kabi nje omunye umuntu isikhathi esiningi lezi zinto ukuthi uma ngabe udla igobongo bese ufakwa ibomvu ugqiziswe nobuhlalo kuyaye kwenze ukuthi idlozi lakho ligcine seliphakama ligcine selidlula la kufanele ngabe lifika khona ugcine usuhayize ngathi manje kufanele ngabe uyathwasa kanti ilezi izinto lezi eseyifakwa kuwena ebekade engafuneki ngoba mnewethu baningi ngempela abantu othola ubabhekana nenkinga enjalo ligcine seleqa manje umuntu usefinyelele lesigabeni othola ukuthi bengeke afinyelele kusona kodwa manje alikwazi futhi ukuyenza lento noma alikwazi ukusebenza ngoba bekungasona isabelo sakho lesi ilo muntu oyekuyena noma uyeka amanzini umanzini wayese eyakuphambanisela ngivele ngisho nje kanjalo angivele ngiyibeke budlapha Mbukelo wempunga yesintu TV ngiyacela ukuthi ungivumele singageqa amagula ngoba asemuke le nombolo lokuzibona sivela la escreenini sakho akuzona izimpunga yesintu kodwa ezikamkhulu manzini usengwayo ncwane kwabili uma kuukuthi khona okudingayo ukuthi akusize ngako uyoshayela zona inombolo lezi umuzo ukuthi la ekhona esebenzela khona ungafinyelela kanjani kuye ukuze akwazi ukuthi akunikeze usizo isifundo sethu sanamuhla besikhuluma ngegobongo sicubungula ezinye zezinto othola ukuthi zingaba umngozi sicubungula ezinye zezinto othola ukuthi zingaba usizo kuwena sesiphetha nje manzini angazi noma mhlambe akhona yina wakho okuphetha ukukhuluma nababukeli bempunga yesintu TV ngale sihloko esikhuluma ngaso segobongo esihlokweni segobongo ngiyacela kakhulu ukuthi abantu bayiqaphele lento nanokuthi uma ngabe udla igobongo kufunakala uma ngabe ubekele igobongo kube khona izibonakaliso ezicacile hayi lesi ekufanele uvuke lokhu uyobuza kufuneka kube into ecacile ukuthi ngiphuphe ngihamba ngiphuphe ukuthi igobongo liyacacisa kakhulu liyingxenye enkulu yomuntu ompisholo ngiyacela kakhulu ukuthi uma ngabe udla igobongo kodwa kuthule nje uzama ukulibhekisisa ngoba khona kusuke ngahambi kahle nanokuthi mhlambe kuyenzeka kube ukhambo okungelona mkhulu ngoba manje lento yipha abantu abadala yebo kehle ubaphinda abangayifuni noma futhi mhlambe ubanika nje awulungisile aniqalanga emuva ngoba isikhathi esiningi mkhulu isikhathi esiningi mina ngizoyihlambuluka lento isikhathi esiningi into eyayenzeka umuntu uyavela afike abone ukuthi ukuthatha ngithamba uyolungisa indaba yesibongo uzohamba ungabuyi angivele kubekele igobongo umuntu ngoba kufunakala imali akubeke igobongo umuntu udla igobongo kuyithulele alisaphakami ulokethi hayi lizovuka useloke egaxa imithi la phakathi kuyakuphambanela kuyabheda kuyale Asibonge kakhulu ke mbukelo wempunga yesintu TV ngiyacela ukuthi uthathe umfanekiso oqoshiwe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu le nombolo ozibonayo la escreenini sakho akuzona izimpunga yesintu ezikamkhulu manzini mawufuna usizo mshayele kuzona inombolo lezo ozibona escreenini ukwazi ukuthi uthole usizo bese sibonge kakhulu sithi ke nje impunga